Nina bendlovena amandla nazi indaba ze1KZNTV ufundele uphilano kaCebekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka sanibonani. Ake sibheke lezo ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Kudutshulwe kwabulawa Abahlanu E-Richards Bay. Lubhuntshilo likaSimakade kwaphinda ngene. Kanti kuboshwe isoka ngowabulawa kwaMbonambi. Siyanemukela kwindaba zethu ze1KZNTV. Basale bethukile abantu emva kwesigameko sokudutshulwa kwabantu abahlanu babulawa edolobheni lase-Richards Bay enyakatho KwaZulu-Natal nokuvela ukuthi kuqhamuka imoto kwehla abantu abame baseke bevulela ngenhlamvu maqede bashaya bachitha. Komishana wamaphoyisa ke sifundeni King Ujenene Sipho Ngubane uveza ukuthi amaphoyisa aqhubha uphenyo olunzulu emva kwalesigameko. Umphakathi obuhambele edolobheni e-Richards Bay bubonakala ushaqekile emva kwesigameko sokudutshulwa kwabantu abahlanu bashonela kuyo le ndawo. Ngokuvela kwembiko kuqhamuka imoto kwehla kuya abantu abane bavulela ngenhlamvu kuyisisulu nesishonele khona endaweni yesigameko. Ukomishana wamaphoyisa esifundeni King Ujenene Sipho Ngubane uthi amaphoyisa aseqalisa uphenyo emva kwalesigameko ukuzama ukuthola benzi bobubi. Isigameko sibe lapha sibhlungu kakhulu kulabantu abayisihlanu abaphangalele emva kokubadutshulwe abantu abangaziwa abahamba ngemoto. Okwamanje ke isizathu ukuthi badutshulwe saziwa. Abaphenyi bethu babhizi baphenya kuthathwa istatement sithemba ukuthi koshona ilanga sazi ukuthi why bebulewe nokuthi ijongo bekuyini. Imeyo masipala uMhlathuze uXolani Ngwezi naye isifikele mathupha endaweni yesigameko nalapho igxile kakhulu isigameko esifuze lezi. Ungwezi uphinde wanxusa abantu bayakele konke emaphoyiseni bangaqaquli ngembangela yalokudutshulwa okwenzeke kuleli dolobha. Siyamangala siyadumala futhi kakhulu makubuye kwenzeke lokho kufana nalokho. Angeke ngizeke ngibalule okuningi ukuthi laba abashonile njengamanje baqhamukaphi kodwa khona kuneyinkomba ezinkulu ukuthi bangabalapha eNingizimu Afrika. Ngesikhathi esifanele ke amaphoyisa ngokubambisana nama families azodisclose ukuthi bawubani. Kodwa akuvumelekile ukuthi ungadisclose imindeni yona ingakathinti uqobo nokuthi izo-identifya ama-bodies. Sidlulisa kakhulu amazwendoduzo emindenini yabo yonke laba abalimele. Nokuthi-ke sinxusa ukuthi bonke abangaba nolwazi ngalolu daba baludlulisele emaphoyiseni bayeke ukuhamba bespeculata yonke indawo. Kanti imeyiphinde yaveza ukuthi basezinhlolweni zokuba kubafakele amakhamera kuleli dolobha ukuzama nokulwisana nobugebengu. Nokuqalwa komsebenzi omkhulu esiubiza nge-Safer City Crime Prevention Strategy ezoqinisekisa ukuthi installer ezobuchwepheshe in all strategic areas of the city. Ngoba ngesikhathi sifika njengohulumeni ngo-2021 sabona isidingo esikhulu sokuthi lokho kwenzeke ngoba kunezenzo eziningi esasizibona zobugebengu. Mangisho ukuthi amaphoyisa la around e-Richards Bay nasemhlathuze wonke nje nasempangeni enze omkhulu umsebenzi ama-efforts amaningi ukuzama ukudila nezigameko ezicishe zifana nalezi. Siyazi endaweni yasemacekane for instance ebathenjini baphelile abantu ngezigameko ezicishe zifana nalezi. Isidumbu zabane besidintilizile edolobheni endaweni yesigameko kanti omunye wesihlanu kuvela ukuthi ushonele eyothola usizo. Ezindabeni ze1KZNTV kubikwa uThabani Maphumulo e-Richards Bay. Uhoxile ukuhambela kaMntwana uSimakade kuyobhonga emswaneni kwaphinda ngene ondini enyakatho KwaZulu-Natal kulandela ukukhothama kaNdunankulu kaZulu inkosi uMangosi uThubuthelezi. Ngokwestatement esikhishwe ngabeseko uSimakade inkulumo yebamba ubukhosi lakwaButhelezi umpi yakhe Buthelezi yokuthi sinye isilo kwaZulu umisa uZulu nje kaZolithini kuphela ngezinye ke zezizathu ezenzeke ukuhoxisa ukuhambela kaSimakade obekumele kwenziwe namuhla. Kusukela ngosuku akhothama ngalo uNdunankulu kaZulu inkosi uMangosi uThubuthelezi kwaze kwabuya atshalwa ngempela sonto besingabona nangalikhalo isilo samabandla umisa uZulu kaZolithini ngenxa yokuthi ngokwesintu kwasivumelekile ukuya lapho kuvele khona isifo. Size sayosukeni la izolo emva kokutshalwa kaShenge siyobhonga emswaneni kwaphinda ngene. Ngesikhathi ke isilo ke sifika samukele ngezandla ezimhlophe kwathi ibamba ubukhosi lakwaButhelezi la kuveza ukuthi sinye isilo kwaZulu. Siyacela Zilo esikhulu kulabo abayibasondele kuwe bezokusho noma yini ke basuke manje ngoba wena ngowethu. Siyofola isizwe uma lamajaha kudla eyosondelela ukuthi achithe wena ngoba sike sinazi isilo ngaphandle kwalesi. Futhi manje nazo lezi siyajabulela
ukuthi sinesile njengawo ngimuntu wamanje oshiwe ebaleni uba ngolisizwe sakwaButhelezi ngiyazi Zilo ukuthi azike izilo ngaphandle kwakho baningi abazama ukuba izilo nani niyazi ensukwane nje lezi eziphelile ngithi ngikhale ngikusho lokhu ngikhalela Zilo bonke laba basho ukuthi siyeza share wena ngithi ngikucacise ngokusobala abantwana bonke bakhale ngumsombuluko abekho abanye abantwana abazofika bazokhala ngokukhethekile ngaphandle kwakho bese becabanga ukuthi bawemukelwa ngomqondo ukuthi bayutho asikwazi ukubemukela ngalo ndlela isodwa silo yiso sona lesi kodwa bangeza bethi bazokhala ngikwazi ukubavimba kodwa balutho ngina ngikucizelelekile futhi khona nabo beyindaba bawukuzwa lokho abangeza bazosikhalela beza ngokungabantwana nje bezalwa Zilo ezihambileyo bezalwa ngopusha kulungile siyabemukela kodwa hayi babeqelezi yizo lezi sinaso asikwazi ukujika into eshiwo ngumntwana. Le nkulumo ibilandela imibiko ebesiyisabalele nebili iqiniso yokuthi umntwana uSimakade naye uzoya koBhonge emswaneni kwaPhindangene namuhla nokho okugcineke kuhoxisiwe ngenxa lenkulumo yebamba bukhosi. Ngokwesitatimende ke sithunyelelwe kwabezindaba ngabeseka uSimakade kuhoxisiwe ukuya kwakhe kwaPhindangene namuhla ngenxa lenkulumo yebamba bukhosi. Isitatimende sakuveza nokuthi lokhu kwenziwe ngenhloso ukuthi ke kube nokuthula nokubuyisana kunqandwe nokujikijelana ngamazwi. Ubekiwe endlini yakhe yokugcina namuhla uLindeni Ngubane waseMbabe kwesakamthetho kaMbonambe enyakatho KwaZulu-Natal ngaphansi komasipala uMfolozi okusolwa ukuthi kuqale wadlwangula ngaphambi kuba Kubulawe maqedeke kulahla isidumbu sakhe ehlathini eseduzane nendawo yokucima ukoma eyaziwa ngokuthi iMarikana kanti isidumbu sakhe satholakala sesiqala ukonakala. Kube sekuboshwa wesilisa wakhona ke endaweni maqeda xoxa namaphoyisa wabe seyacula wawatshengisa ukuthi wasilahla kuphi isidumbu sikamufi. Ubekwe endlini yakhe yokugcina ke namhlanje uLindeni Ngubane waseMbabe kwaMbonambe enyakathweni kaMthaniya odluleke emhlabeni ngemuva kokulahleka mhla zingi-9 kuMandulo wazeke watholakala ngesonto ledlule kudebuduze ke nendawo yokucima ukoma iMarikana esendaweni. Umufi ke kuvela ukuthi ke ubesekiwe emqaleni ekhanda kunembobo kanti ke isidumbu sakhe bese siqala ke nokunakala njengoba ke ubengasabonakali kahle. Kuvela ukuthi ke uboshiwe wesilisa kusolakala ukuthi nguye umbulali nokunguyena ke wakhombisa amaphoyisa lapho amlahla khona umufi. Ilunga ke lomndeni lithi ke lesi sigameko sibahlukumeze kakhulu bengumndeni akafisi lokho kwenzile kwehlela abanye. Umndeni siphatheke kabi isehle siba ngifisi futhi ukuthi siphinde senzeke la kwaMthetho okwangiphatha kabi kakhulu ngosuku lesigameko. Ngathi ngifike esigamekweni into yonke eyayisiposte kuma social media kanti thina abantu babamnyama noma thina amaAfrika asakuhloniphi ukufa komuntu ngoba thina sazi ukuthi umuntu mayifile uyahlonishwa kuze kufike umndeni wakhe kuqala. Ongumngani wakhe nohlulekile ukubamba izinyembezi umchaze njengomuntu obehleze ehlekela enenhliziyo enhle uthi ke bafisa ukuba bavikelwe bengabantu besifazane. Besiphila naye besihlezi sindawonye bekomuntu nje ohlekayo ohlezi nje right mangabe umbono uyazi ukuthi uzohleka akukho mina ngilodela ngale ngathi samhlambe sayisaxabana bangaxabana namuntu ehleze ihlekela besicala naso sizwe njengabantu besifazane usimhlambe sikwazi ukuvikeleka ke okungcono sikwazi ukuthi mangabe sihamba siphephile uma silimazwe nabantu singabacabanga abaseduze kwethu. Lezi sigameko ke sigxeke kakhulu ke yiloyo oyilungu leParliamente wathi ke sembi kakhulu ube sekhalisa umndeni nomphakathi. Igciwane elibi kakhulu la khona umuntu wesifazane aqokela ukuthi angabaleka aye ngasesilwaneni kunokubaye kumuntu wesilisa ngoba umuntu wesilisa uyingozi. Sikhalisana ke nakho nomphakathi ke wonke kaWard 8 na wonke umasipala nje abantu abangaphansi kwamasipala weMfolozi ukuthi sengathi ungaba khona uguquko ungahamba abantu besifazane ngesandla somunye umuntu njengoba sengathi akuyona into eqala ukuthi bekhona. Imeya lomasipala ithi ke lezi igameko seziyinsakavukela umchilo wesidaba ngakho ke uthi sekwanele ube isiqinisekiso ukuthi ke bengumasipala
bazoba nezinhlelo zokulwisana nalesi sihlava. Ngakho-ke ngiyafisa ukusho kubantu besilisa ukuthi hawu bakithi nganzayo kwethu sekwanele asisadingi ukuba sibe nokuhlangana okuhlanganisa ngalolu hlobo. Ngiyanxusa ukuthi wonke umuntu ongowesilisa akhulume nonembeza wakhe ukuba abone ukuthi asisekho isidingo sokuthi sibe kulesi simo. Kodwa-ke siwumasipala waseMfolozi ngaqinisekisa ukuthi sizohlela ukuthi sibe ne-crime awareness campaign la esizocela khona befundisi sicele ikomiti lamadoda aseMfolozi sihlangane ndawonye abamabandla sonke sibone ukuthi yini esingayenza. Lesi case indaba ze1KZNTV ngengusamkethiso enqulunga ngikwambonambe. Ukwephula kwelungelo lokuthola amanzi ukubekwe engcupheni kwempilo besifazane nezingane ukusetshenziswa budedengu kwemali eqondene nokuqeda inkinga okwentuleka kwamanzi nokuyekelwa kwengqalasizinda ngezinye zezinto eziqhame kumbiko wekhomishana amalungelo abantu. Le khomishana beyethula umbiko okulandela ucwaningo lwenzile ngodaba lwamanzi kwisifundazwe saKwaZulu-Natal. Zibalelwa ngaphezulu kwamakhulu ayisithupha izikhalo ezivela kumalungu omphakathi ezindaweni ezahlukene esifundazweni kwaZulu-Natal ngokuswela amanzi. Ikhomishana yamalungelo abantu yethule umbiko wayo wocwaningo ngalokhu ezithangameni nabezindaba eThekwini nalapho ke iveze ukuthi zonke izinhlaka ezinika umsebenzi wokuhlinzeka umphakathi ngamanzi zihluleke zancama ukufeza lokhu. Okunyeke esikutholile okubuhlungu kakhulu ukuthi iningi labantu abangalitholi ilungelo labo lamanzi kusayibona laba vele ababehlukunyeziwe ngezikhathi zobandlululo. Okunyeke esiphinde sakuthola ukuthi ilungelo lamanzi liphucwe abantu besifazane kakhulu kunabantu besilisa kanye nabantwana. Lokho kwenziwa ukuthi abantu besifazane ibona abasebenzisa amanzi kakhulu, ibona abasebenzayo emakhaya, ibona abalanda amanzi, ibona futhi abaya njalo ngenyanga esikhathini zonke lezi zinto ezidinga amanzi. Uhulumeni usolwe ngokuhluleka ukunakekela ingqalasizinda yamapayipi kanye neziphehliza amanzi. Ngokomthetho obizwa nge-Master Plan yesifundazwe kwaZulu-Natal, omasipala balindeleke ukuba babeke eceleni imali engu-8% kwisabelo sabo ngonyaka ukulungisa ke lengqalasizinda, kepha iningi lomasipala abakulandeli lokhu. Kuveleke ukuthi omasipala bakhala ngokushoda kwamanzi kuleli, kepha le khomishana ithi ke yize kunjalo omasipala bacasha ngesithupha njengoba isifundazwe kwaZulu-Natal singconywana kunezinye izifundazwe. Inkinga ebakhona ukuthi uma amanzi engasekho ngenxa yokuthi i-infrastructure ayinakiwe bese kulandwa lama-truck abathi ama-water tanker. Lama-truck ke indlela esibone ukuthi asetshenziswa ngayo bakhona bawatholayo amanzi bese kuba khona abangawatholi amanzi. Iningi labantu abangawatholi amanzi yilaba abangenawo uconnection kubantu bezopolitiki, yilaba abangenayo imali yokwathenga amanzi. Ezindaweni eziningi abantu bayakhala ukuthi i-truck ivele idlule phambi kwethu iyothela amanzi leko makhelwane ngoba bona benemali. Omasipala okufakwa phakathi iTheku, Uku, iKingcetshwayo, iLembe kanye nabanye babalwe njengabasesimeni esibi kakhulu. Le khomishana iphonsele inselelo umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni ukuba ke ufake ngaphansi kweso lomlawuli omasipala abehluleka ukuxazulula lenkinga. In appropriate instances, the department must enact measures to declare a state of disaster in terms of the Disaster Management Act 57 of 2002, so as to escalate the immediate restoration of water services and to effect necessary repairs to damages as well as damaged or neglected infrastructure. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu eThekwini. Ake sithi ishelele itolweni nebeselo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo kwizona ndaba ehamba phambili namuhla. Kudutshulwe kwabulawa Abahlanu e-Richards Bay. Lubhuntshilo likaSimakade kwaphinda ngene. Kanti kuboshwe isoka ngowabulawa kwaMbonambi.
Kuhlonyiswa ngolwazi inkumbi zabafundi abaphuma ke-ezikoleni ezingaphezulu kwekhulu ngenkathi kungqongqoshe wezokuthutha kuzwelonke uSindisiwe Chikunga ehlele kumcimbi wokucobelela ngolwazi lwemkhakha abangekhetha uma ngabe sebephothula umatikuletsheni. Lo mcimbi obizwa nge-Mega Career Expo bubanjelwe kusifunda ke sasothukela amaphakathi nalesi sifundazwe lapho bekumenywe khona ke-inhlaka ezahlukene zezokuthutha ukuzohlomisa labo abafundi ngolwazi. Bawushayela ihlomba abafundi umcimbi we-Mega Career Expo obuhlelwe umnyango wezokuthutha kuzwelonke ezinkundleni zemidlalo e-8FAL. Le career ezize kuyo namhlanje ingibonise ukuthi kunokuhluka okuningi okungakwenzeka empilweni. Inama benefits anjengokuthi ayakuxhasa ngama bursaries, uyakwazi ukuthi uthole ithuba lokuthi uqhubeke nemfundo yakho uma ukuthi uthandile ukuyenza le career. Akunzima kakhulu uma ngabe ufuna ukuqhubeka nje ungakwazi ukuthi uqhubeke nemfundo yakho then bese uqedile usuyakwazi ukuthola information ukuthi usizakala kanjani ngayo le career. Omunye walabafundi uveza ukuthi lokhu kumenze washintsha umqondo ngomkhakha befisa ukuthatha uma ephothula umatikuletsheni. Today what I've benefited ukuthi le career lama careers ongabona namhlanje enye yawo ngenza ukuthi ngashintsha ukuthi ngifuna ukuthi mangiqedile esikoleni ngiqhubeke nale career bengiyifuna. So le career ngiyibona namhlanje ngenze ngashintsha ukuthi sengithanda yona ngoba ingcono kunaleyana inama terms and conditions kakhulu. Kanti ungqongqoshe wezokuthutha kuzwelonke uveza ukuthi bazofundisa abafundi ngamathuba kanye nemkhakha ekhona ngaphansi komnyango wezokuthutha. We coming here to expose our young people to careers, to opportunities that we have as a way of ensuring that they get the skills that we require as the transport sector, be it in public or private sector. We therefore are coming here to say these are the opportunities. We're responsible for all modes of transport, be it roads, rail, aviation, maritime, public transport as well. In all these modes of transport, there are skills that are required, but also there are opportunities that young people should know about, that when you choose the careers in the transport sector, these are the opportunities, the bursaries that we give to young people and the courses that we offer as per the money that we send to tertiary institutions. Uqhube ngokuveza ukuthi nabenze ezinye izifundo njengobumeli kanye nobudokotela bayadingeka ukuba bangene emkhakheni wezokuthutha. But we also need economists, we need lawyers who have specialized in these fields, lawyers that have specialized in maritime, in aviation, in rail, who will advise us as we enter into some of the protocols, international protocols, to say these are the implications today, but these will be the implications for South Africa tomorrow, so that we're able to play ahead of whatever happens in future. And also we do need economists that have specialized in these modes of transport. So we're coming to our young people to tell them that you can actually go to university and be a doctor, but come and specialize in aviation medicine, because we do need doctors there, so that we don't have all the communicable diseases being transported to South Africa. And that is why we need aviation doctors, we need maritime doctors, we need of course doctors in the sector. Thobekadladla ezindabeni ze-1KZNTV ngise-8FAL. Usalete ngwana umphakathi wezindle eziyimkhukhu isiphumelele ke-Howick eMgungundlovu ulandela kumlilo woqubuka emini kaBhalila ngalibalele. Izakhamizi zithi azazi ukuba ke izothathana ihlanganise nani njengoba ke ishelwe yona yonke into okubalwa ke nezincwadi zabo ezibalekile okubalwa omazisi kanye nezitifiketi zabantwana. Baveza ukuthi umlilo uqubuke kwenye izindlu wokheleka maqedane wabhebhethekela ke nakwezinye zakomakhelwane. Kusale kubonakala ngeziza ukuthi bekukhona izindlu zabantu emkhukhwini yasesiphumelele eHowick. Umnikazi womkhukhu okuyilapho kuqubuke khona umlilo uthi akaqondi imbangela yomlilo njengoba ebengabeke lutho esitofini. Umlilo uqale kami kodwa futhi bengaphekanga zonke izinto kade ngizikhiphile eplugini. Ugesi kade ungaplugiwe, into kade ngichargiwe nje ifoni kuphela nayo kade ngicharge ekamereni. Umlilo mengabe ngubheka uqale khona ekamereni ndayikhenya into ade plugiwe ngaphandle kwefoni. Yonke into ishele phakathi ayikho into ekwazile ukuphuma, especially ke nokudla ke ingane for ingane asisebenzi nanokusebenza nje ayikho into esinayo asazi nanokuthi sokwenza njani nje kuyimanje ngoba siziphilisa ngemina ngiziphilisa ngemali grant. Akekho umuntu olemali uyedwa nje uthe kade silekelela usisi wakamakhelwane washa la esandleni kodwa ngaphandle kwakhe akekho umuntu olemali. Iphini lemeya kumasipala umngeni uSandile Mnikathi
uthi bahlabele kuleya ndawo ngokusheshsha. Izolo mhlawumbe ngabo 1 sesathola ukuthi indawo ka phase 2 la ikhaya sikhona manje kuyasha. So i first point of call yethu kube ukuthi sibize icishamlilo ngoba ngicathi into yathi i-risk athi ikhona kade kuyile umlilo. Into esisenzile ke sike savula i-Howick West Hall. Lasithola khona ukuthi iningi laba abazange baye e-Howick West Hall ngoba besabela ukuthi material yabo le abakha ngayo manje izontshontshwa. Saxhumana nomkhulu of district municipality sakwazi ukuletha ipontshi lo blanket, sakwazi ukuxhumana no gift of the givers uletha ama-food parcel namhlanje. Kanti owomasipala wesifunda uMgungundlovu uthi balethe izinsiza ezibalekile. Abantu ababe affected per household babe u64 but ama household akhona njengamanje abe u18. Ingakho ke sifikile kithini izolo ke ne relief material ekuyizinto esicabanga ukuthi abantu bayazidinga ngokusheshsha. Sibese sifika namo blanket, safika nezipontshi, safika nento zokupheka kwamaplate, izipuni, safika nako konke into kwamathipoti. Umnikathi uthi zikhona izinhlelo zokuqashisa ngobungozi bomlilo njengoba lesigameko silama esinye sakamumva kweminye yemkhukhu kulomasipala. Into ebuhlungu ngani ukuthi ogatsheni from disaster management sebeqalile ngohlelo le-awareness lokuthi ukusiqiniseka ukuthi kungashi abantu kufanele benze kanjani. Osikutholayo lana sizwe ngathi khona ade basile washiya kanjalo mhlawumbe ukhohliwa wahamba mebuya wabuya sekuvutha. So yilezo zinto esiphezulu kwaluhlelo lokho. In fact kube kunohlelo kade kuqala futhi ngesonto elizayo kwasho ukuthi ke ngeshwa kusoke kwasha izolo. So sabanxusa futhi abantu ukuthi mesiqhamuka siza kubona cela ukuthi basilalele babalalele ama officials laba eseke babafundisa ukuthi sikwenza kanjani ukuthi sigweme igama ngesifana lezi. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngiseHawiki. Uhlalo enhlangano engenza inzuzo isinokuhle community project noNhlanhla Mbambo uthi ukuhlomula kwabo ngeshekele ka100,000 wamarandi kuzobasiza kakhulu ekutheni ke baqhubeke nomsebenzi wabo womphakathi wokusiza abantu abahlwembe emphakathini wakwa13 empembeni ngasesikhaleni enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal. uMageza uthi okunye baphinde balekelele ke nabantwana abangenawo kwimfaniswano yesikole. Lokho kuhlalo kungenkathi ke kuhambela ungqongqosho wezokuthuthukiswa komphakathi kuyona ke le ndawo. Kube injabulo yodwa kwabezinhlangano esingenza inzuzo nabemphila ndawonye ngenkazi behlomula ngamasheke emali elingeselwe ku100,000 wamarandi inhlangano ngayinye. Lemkomelo ezobalekelela kakhulu kwimisebenzi abayenzayo ibivela kungqongqosho womnyango wezokuthuthukiswa komphakathi uNonhlanhla Khoza. uNonhlanhla Khoza obehambele kule ward ku-ward 13 eMhlathuze ubehambisana nongqongqosho wezolimo uSupha Zuma. Omunye wabahlomulile uNonhlanhla Mbambo uyachaza ngomsebenzi abawenzayo. Ezikoleni lapho kusuke kunezingane ezihlwempu siyakwazi ukuthi silekelele siphinde sizame nokwenza amathuba emisebenzi nakomama sibafundise namakhono kuyathungwa kwenziwa nobuhlalu siyalekelela nje ezintweni eziningi siphinde sikwazi nokucela ama donations kubantu ukuze sikwazi ukuthi sikwazi ukulekelela laba basuke behlwempu. Sisafisa ukuqhubeka nokusiza abantu ngalo mhlomulo esiwutholile sinesifiso esikhulu sokulekelela ngisho nemndeni le enemizi engathi ayikho esimeni sikahle sibarufele ngoba nabanye khona obona ukuthi kushoda ngeroof bayanetha. Sifisa nje ukwenza okuningi emphakathini ngalo mhlomulo esiwutholile kuhulumeni. Ukhoza uthi ukuhlomula kwabemphila ndawonye kuzobasiza kakhulu ekutheni kube khona abakwenzayo okuhlanganisa nentsha njoba izinga labangasebenzi liphezulu kakhulu kuleli. Ukutshala sinawo amathuba okuthi bazisebenze njengamanje nje siqeda ukunikezela kuma cooperative ama cooperatives amathathu esinikezela icheck ka100,000 icooperative yinye. Ikakhulu ngijabule kakhulu ngalabo abapraise nzwakele ngoba iyouth abantu abasebasha abancane and yinsizwa ezisencane ezithi thina MEC sesiqalile sikhanda ama school uniform sifuna abantu ukubakhipha occupied bangayi kwa jam bathi bayothenga ama uniform kodwa sibe no jam wethu esizakhele wona ngasekhaya. Udouble thinti isidakamizwa notshwala enye izinto ngqongqoshe ukhozo ayigxeke kakhulu nenomthelela kwizinto eziningi ezimbi ezenzakalayo ezweni. Silwisana nalo lonke uhlobo lwama drugs. Uyabona nje abantu abenza ama drugs banenhlobonhlobo banonyawupe banohunga banazo zonke inhlobo zama drugs.
kodwa idrug elikhulu esibuye singalinaki idrug lotshwala ngoba utshwala umuntu uthi hayi ngithatha iglass eyodwa kodwa mawubuka kakhulu ingozi ezenzeke emgwaqweni ziyakutshela ukuthi leyo glass eyodwa ilidela kweyesibili iglass ilidele kweyesithathu ingakho ke ingozi eziningi zingaka lapha ke njengoba silapha namhlanje sihamba no MEC uZuma uSupha uMEC wezolimo ngoba akwanele uma sithi silwisana kumkhankaso wama drugs wokulwisana nama drugs kodwa kufanele sibheke to drawing board sibone ukuthi singenzani kulabo bantu ngoba imvamisa ama drugs enziwa abantu abahleli abangenzi lutho. Umphakathi ubuphume ngomningi bawo uzokwethamela lo mcimbi obusezigundleni zasempembeni. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo empembeni. Ake siphinde sithi shelele etolo nenebesilo sobuye sibuye nezinye zendaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo kwezona ndaba ehamba phambili namuhla. Kudutshulwe kwabulawa Abahlanu E-Richardsbay. Lubhuntshilo likaSimakade kwaphinda ngene. Kanti kuboshwe isoka ngowabulawa kwaMbonambi. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bezu 19.4 cents kuyidola laseMelika libe ngu-23.56 cents kupondo yaseBrithani libe ngu-20.33 cents uma liqhathaniswa ne-euro yase-Europe kanti intengo yegolide yona ibiza ke lana $1,930.79 cents ounce kuthi intengo elongahluziwe yona ibe ngu-$94.43 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Usemkhulu umqanso obhekene neqembu lesizwe lakuleli ibhola lombhoxo amabhokobhoko yize buye nephuze lengeziwe endebeni yomhlaba ngesikhathi kulebhudluza keRomania ngo-76-0 emidlalweni weqoqo kuPool B eStade d'Bordeaux kwelase-France ngesonto ntambama. Elakuleli belibheka ukunqoba kwesibili ngemuva kokushaya iScotland ngo-18-3 kokuvula kanti iqembu likaYax Niederbar selizobhekana ke nenselelo enkulu mangabe seligadulisana ne-Ireland ekleliswe phambili emhlabeni ngomgqibelo ngokubumbana kwehora lesishagalolunye kusihlwa. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Nina bomlilo othathu oshisa ikhotha zasedlebe kwawokoshanise emabedlana kwamzimba omntwana nethimba lonke le indaba sithi khulu.